Manje le nto uyishiyele iwasho bani? Ngikhiphela amehlo. Wenza ucethe. Yesikolweni. Uright good. Ah, ngizoba right ungawari ne. Hayi mina sengikhathele khona manje. Ngifanele ngiye esikoleni. Tsamaya ka ntlo o itukisha. Ke tla shala ke di feleletša. Kodwa u-anti uzokwata uma engangibona ngaphakathi. Ngiyasaba. Mzala. Ska tšhaba selo ke. O ntse mo ya sekolong ke tla take care of everything. Akere? Promise. I promise I'll take care of everything. Wena tsamaya ke tla di emela nngwe le nngwe kane. Sure. Damn it. Ish. Sibakuphi abantwana Thixo? Promise! We promise! Yebo aunty. Hayibo, woza la wena mani. Shesha. Klina la. Ngapha ndiqhumise ngenkuni impama yazi ngithini wena? Kodwa anti ngizoba late. Uvale lo mlomo nyana wakho omkhulu. Uyangizwa? Uvale lo mnyana wakho. Ngithe klina la. Hey wena, ngeke uze ukline lana ibhakede lamanzi lingekho. Ibhakede lamanzi. Ufuna ukurobha, wenze lakho kuyojwayela. Na na na. Sokwazi ukusebenza kanje. Hey ukhulile ne? Hayi lalela phela. Isikole siyangena sisisheshise. Lalela-ke, uma uqeda uklina la, ungenzela inkomishi etiye. Uyazi ungithola kuphi. Angithi? Yebo anti ngizoba. Akushesheke lapho. Father Lord, I come before you, Christ. There's nowhere I can go. You are the only hope that I have. Father, but why did you have to take our parents? Molotsi ba rona motho a tlo re tlhokomelang. But let your will be done. Because you have said in thy word that you will never leave us nor forsake us. I thank you, Christ. Amen and amen. Sandile. Wathandaza uyi-one. Ngabe konke ekhaya kuhamba kahle mfethu? Bonga, awunento e leng sharp jo. Like re a sokola. Re a sokola man. Kore sometimes ke botša rena why ebile ke phela. Like even if Modimo o hona na. If lo re gona why? Why a ka tšea batswadi ba rena molatse wa rona motho o tlo re tlhokomela? Ah, life is not fair. Uyazi ukuthi mina ngiyanithanda. Nosisi wakho omncane. Nina senifana nabantwana basekhaya kimi. Yazi I wish ukuthi ngayenza okuphezu kwamandla ami ukuthi ngincede. Ngabe sudlile mfethu? Joe, right now that is not important. Ntho e le important kore ke make sure Promise o jele. O ya sekolong a le sharp. And o tseba re ja plate ya motho o me one, re le two. O ka phela ka yona two. Sometimes ntho ke make sure no more than half of the plate e ja ke yena. Nna jwalo ka motho o mongwe ke tla no bona gore ke dirang. No man, life is Ngicabanga not ukuthi fair. ukhulume nobabami. No. Mhlambe mina ngakunceda or mina ngikhulume naye. Bonga no. O mo tseba ante ya ka wena. Mosala ke Satane jo, a ka o bolaya. No man, no. Sandile. Bani uzoba great, sami ngikutholela something. Bonga. Angasifaki Sandile. Tholela ikuyenzele something yokudla bo. Uzoba grand. Sodwa mntanami. Kunento engifuna ungenzele yona sisi. Uyeva? Ngizocela ungibekele ihlo lakho uSandile wenze isiqiniseko sokuthi umqondo wakhe akawubeki esontweni. Sezwana. Ithi ngikusiza. Nale nto ngiyayifaka ingene mntanami sekukhulekile. Ngusisi. Why uthi kumele ngibheke uSandile? Uma phela singamyeka uSandile aqhubeke nokubeka umcondo wakhe esontweni, uyochitha bugayiwe. Ayikho into angayazi umfundisi indaba yalo muzi. Wazi ngisho abazali balezi ngane, wazi ukuthi ngisho nalo muzi washiya izandleni zikaPromise benoSandile. Manje mase muyekela aqhubeke nokuya esontweni, sisenkingeni soluza lo mzi sohlala emgwaqweni. Hayi, mina ngeke. Manje-ke mama ngoba uSandile uyalithanda lesonto lakhe. Ngizomstopa kanjani mina ukuthi angaphindayo? Hawu uyakhuluma kwabanye intombazane kamama. Kulula lokho. Enza ngendlela yakho. Uma engafuni ukukulalela mina ngizomphoqa ukuthi akulalele. Eyi, ngiqhubeka la mntanami. Uyaphi manje? Ngisakwenza into edliwayo mntanami, ayi, ngiyandekile. Into yokudla akusukela nini manje wena songena emabhodweni? Oh, wangihleka. Ngiyamangala. UPromise uyabuya mos. Uzaze afika yenza ukudla makafika. Futhi siyazi mina nawe ukuthi upheka kangcono kunawe angithi. Upheka kangcono Promise nami. Hayi siyayazi sithule yonto. Awusale uphuphe ntombazane. Hayi, solungisa udle ekhishini. I mani loyi a langutekaka nga ku n'wana sesi loyi a n'wana sesi Promise loyi. Promise, Promise, ntukulu wa mina. Tani haleni, nghena movheni. Promise, n'wana sesi, u right? Swi famba njhani exikolweni? Why nga ku wa rila? U rilela yini Promise? Va ku bile vangani exikolweni? U right? Ku endleka yiwe u biwile n'wana sesi? Hi vanghani loko vuya le xikolweni? Oh, okay, no, swi tikomba nga ku distance leyi u yi fambaka yi lehe ngopfu n'wananga. Ni ta na vulavula na anti wa wena. I'm sure distance leyi u yi fambaka i kulu ngopfu. Ni ta ku teka u ta tshama na mina. Andiri? No, it's all right, it's fine. U nga rili n'wana sesi, andiri? So na malume swilo swi tshamisekile. Ha famba sweswi. A hi famba. Awu. Awu bafana bami. Hey hayi siyaphila Sandile mfana wami. Hey. Bonga awukungizela into yokuphuza lapho mfana wami. Ya. Awusho Sandile. Hamba kanjani esikolweni mfana? Ah, muri swara. Hayi. Sithemba ukuthi umsebenzi wesikolweni uyawenza mfana wami. Ya ningadelela ama-t-shirt, nimamele nje yazi nenze yonke into e-right. Ehhe. Awu ngibonge mfana wami. Sandile. Kunelinye udaba nje ngisafuna silibambe mina nawe. Manje ngifuna ukuthi Sunday after church service uze lapha e-ofisini sithi ukukhuluma kancane mfana wami angithi. Ngcono uthatha umuntu. Ya hayi inkinga ayikho. Nihambeni kanjalo bafana bami. Awusale kahle baba. Ya. Kulungile Mruti. Ya thi mina ngizothi mangiceda la ngithi kuyocambalala kancane. Ehhe. Oh. You see, my father's not that person to talk to. Yeah, He's yeah, open to everyone. Ya re tla bolela ka Sunday. Yeah, kuyokumeta mfana. Yeah. Yala baba, ngikuhlisa ukushisa. Nelanga libalele la mnyango. Ah, sike sizwe ukuthi ngabe usihambele ngani ilanga lishisa kangaka mntana wasekhaya. Hayi, Sis Frida lexi ndzi vekaka laha a ni ta kombela n'wana ku a ya dyondza le ka mehe ni tshama na yena. Hawu, hayi, mangabuza nje mntaka baba, ngabe umthathela nomntwana. Ngoba phela ngithi yena nomfobo bengisabaphethe kahle nje. Yingisela la Frida. Xikolo xa n'wana xi le kule for n'wana. Nakona futhi. Ni vona swi nga ri safe njhe hi mutswari ku va n'wana a famba distance yo karhi a ya xikolweni. He hayi bo wethu, kanti usho lokho? Nanku nje noSonto, uSonto uhamba ibanga elide ukuya esikoleni, kodwa uyakwazi ukuzinakekela. Yingoba nje mfowethu namhlanje akakwazanga ukuya esikoleni ke ngoba ebhizi esenza iwashing, njengoba nawe umbonile uma ungena ukuthi wenza iwashing emnyango. Hayi, nda chava ke we Frida. Loko ri decision se ni yi tekile. Nsati wa mehe a nga kota ku teka care hi n'wana. Ene tlhandlakambirhi xikolo xi le kusuhani le ka ka mehe. So a nga va a hlayiseke kahle a suka kusuha a kota ku va a ya xikolweni. Inkomu kambe ni khensile leswi u nga mi khomisa swo n'wana wa mehe. Inkomu sesi. Hayi, uma usho kanjalo-ke mfowethu, hhayi, ngigeza izandla. Ayikho into engingayenza. Ngiyakukhululela umntwana malume, mungamthatha. Promise! Huma na mpahla ya wehe hi famba. Se ndzi hetile ku vulavula na anti wa wena. Hawu, se u fikile. No, hi nga qhubeka hi famba. Awuhambe kahle mntanami. Ah, ngokukhumbula kodwa mntanami, yazi. Sandile, usho ukuthi ujabulile njengoba umalume ahambe noPromise ne? Ya, kudu-kudu. Sibambe umoya. Ngiyabonga. Mani. Mani. Di kae dijo tsa? Uyakwazi ukupheka wena? Uke waya emabhodweni nje kokuqala. Awuphume kimi. Ayophume kumina wena. Ngaze ungconele udla wami kwehle ngomqolo kube kumnandi. Hayi. Ungamoshe lapha etight. And uyazi wena Sandile, seselapho ne. Le nto le yakho yokuya esontweni kumele uyistophe yangizwa. Hey, ngikhuluma nawe. Uyeke nje ukuya esontweni. Uhlala uso, ube good boy, the way ungakhona. Sonto alikusizi ngalokho. Leswi ni ku lunghisele ti-chips n'wana sisi ku ta dya tona. Malume wa xisati wa wena a nga kona wa vhakache kaya u ta vuya after 2 weeks ne. Kumnandi malume. Fisa sengathi uSandile bakala azokudla. Ah, so ukhumbule Sandile ku hatlisa so. Yebo malume, wayengahlali nathi. Sandile right loko a ri le u na vanghani va yehe laha kotaka ku ya na vo xikolweni so i mukulu enough ku a nga ti fambela a ri wexe. Malume, lento lena ayimayelana nathi siwalk distance enkulu esikoleni. Ekhaya basitreat ngathi sama-slave, asitadishi nokusitayisha kahle. Abanandaba ukuthi sizizwa kanjani. Hayi bo, ntiyiso yeleyo. No, I don't believe. No. Wena Sandile, indlela okhulume ngayo noSonto namhlanje angiyithandanga. Umphendule kabi kakhulu. But man, Suka, suka endleleni yami. Suka. Sisonto. Sisonto bengicela uSandile. Ufuna uSandile la? Uyambona? Uyambona na uSandile? Yazi ngiphuma uhambe la yezwa. Ungaphindi ubuye yangizwa. Ungazongigqolozela. Ngithi uhambe la. Hamba. Hawu. Sewubani lo Sonto mntanami? Akusulo bathi ubonga. Yini ekuseni kangaka? Ungitshela ukuthi uzofuna uSandile. Ungaze ufuna uSandile umsapho. Uchamile yena nakuba uzofuna uSandile ekuseni kanje. Manje umenze njani ntombazana? Hayi loyo ungawari ngayo ngixoshile. Hawu, Ngeke good. aphinde abuye la. Sekahle mntanami. Oh. Hayi yabona ke. Ngiyabonga, ngiyabonga mntanami. Ah, muhle-ke. Ngihambele, ngihambele, ngihambele la kwami. Ngihambele sisathandini wena. Uzophila ngikubone la. Hayi, hamba rabi, hamba, hamba, hamba. Hamba. Yonke ingane. Hamba! Ayibongi le nto uyayosha kodwa ayibongi ayisuthi njalo nje. Hamba rabish. Hamba kwami amagundane afana nawe. I don't deserve to live. No, I don't deserve to live. Mara ke na le sisi wa nrata. Mara ke inyake mo polekeng ke. Ha ke sa inyaka. No. Ha ke sa inyaka. Mara ke na le sisi wa nrata. Mara ke inyake mo polekeng ke. Ha ke sa inyaka. Hawu, bana baba. Yabona inkonzo yanamhlanje hawu. Ibimnandi. Ibimnandi baba, hawu. La imali yomkoleko. Oh hawu, sibonge mfana wami hawu. Sibonge nenkosi. Sibonge phezulu. Hallelujah. Hayi, akekho ofana naye baba. Ngane yami, awukusondele lapho. Ehe. Hayi, nayi izinto zakho, uyofika ubhale lapha ebhukwini lakho angithi. Awu sibonge. Ehe. Awusho bonke. Baba. Umngani wakho uSandile yena. Ukuphi ngoba angimbonanga la esontweni namhlanje? Angazi baba uthi bekuphi. Hawu, awazi kanjani mfana wami ngoba nguwe osuke lapha endlini ekuseni wathi hayi baba ngisahamba ngiyolanda umngani wami uSandile. Hey lutho baba ngimtholanga nokumthola. Awumtholanga? Lutho baba. Wenzeni? Ngithola usisi wakho uSonto. Wathini yena? Baba wangixosha njengenja baba wangivalela umnyango. Azange angivumele ukuthi ngingene ngaphakathi. Uma wakho uFrida yena ubephi makwenzakala yonke lento le? Hayi bekangekho baba uFrida. Yazibonga mfana wami. Baba. Le ndaba le yakaSandile noPromise hayi ayihlali kahle la enhlizweni. Awuthi ngike ngiyohlala lapha eofisini mhlawumbe ikhona isu engingeza nalo. Ya hayi usalulungisa lapho mfana wami. Ukhiye mawuphuma ngini. Yebo baba. Sona mntanami, ha kwaze kwaphola. Since ahamba lamagunda la ekhaya. Uyawuzwa ukuthi umehluko mntanami? No more shouting. No more Sandile nywe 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 promise nywe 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 nywe. Sikhulekile. Esikwenza nje ukuthi sigcwele ubhafu. Phu. Eh wenkosi. Hawu. Hawu. Hayi, khona ungasho uliphinde mama yazi. Hey, hayi shaya umoya impela. Hawu shaya umoya. Kodwa ke ndodakazi yami ngithanda ukubonga wena. Kukho konke. Bengeke ngikwazi phela ukwaqosha magundane ngaphandle kwakho. Oh ngiyabonga ntombazane yami yeso. Kodwa mama, awucabangi ukuthi bolukhuni kakhulu kuSandile? Awu bakithi, awu Sandile wabantu. Ngisho nangebhadi. Angizisona kancane engenze kuSandile mina. Uyakudeserve konke. Yabona manje? Imama umuntu ekhululekile. Futhi njengoba ngiyeke indaba zoSandile, we wavula ngibuyisele emuva. Hawu ngitshele mntanami. Kudliwani? Mama, ubuza mina ngokuthi kudliwani? Hey, so. Kusukela nini? Kusukela manje kudliwani? Hayibo. Sonto. Ngiyabuza kuzodliwa ini? Mama, ithe ngokukhumbuza. Akusuke lo bothi, ye Sonto, nkosazana nyana yami, la endlini awuphathi nex, awuphathi bhodo, awuklini la endlini, yonke into nje izoyenziwa. Sokhohliwe lokho ma. Hawu, yanone ngolwe madoda. Wesonto. Hawu ngitshela ubani umama phakathi kwami nawe? Ubani ingane? Ingane mhlambe yimi wena umama. Hey, usho njani mama? Uyangizwa? Lalela ke ndodakazi yami, njengoba uyingane nje uzopheka. Uthanda ungathandi uzopheka. Hayi uzopheka sisi. Yazi ke mama. Makuyileyo nto ke yona. Kanye ngize ngiyenze. Mina amabhodo. Ah, khohlwa mama. Wasonto yaphi bangikhuluma nawe? Wasonto wena, ubani ozopheka kanti? Hawu, angathi endle ezinye ingcike zezulwini Jesu. Ha? The Lord is my shepherd, and I shall not want. Bazalwane, I believe that all children of God are equal. We just have to look beyond the imperfections of the world as we have the power to overcome. Ethema, Awu, bonga mfana wami. Unjani ba? Hayi, ngiyaphila. Baba, khona into emele kutshele yona. Hayi man bonga, yini le kumele ungitshele yona? Angithi uyabona ukuthi ngilungiselela inkonzo yeviki elizayo. Imalunga noSandile. USandile ngibona ngilanga lonke. And ukugcina kwami kumbona wathi khona into emhluphayo. Kunento emhluphayo. Yebo baba. Hayi awukukhulume mfana wami, ngilalele. Ayitoti ukuthi ukhulumile nawe. Hayi. Eh, uSandile uyalidinga usizo. Phela baba athi u-anti wakhe uyamhlupha, kamphathanga kahle lezi. Athi bona yena noPromise sebenza yonke imisebenzi yasendlini. Baphatha njengegqila baba. Wathula. Sometimes balala bengadlanga. Wathula wangangitsheli le ndaba. Uthuleleni ungakhuluma indaba engaka? Baba, bengilindeni ukuthi yena aqale ukhulume naye. Oh, hayi ngiyakuzwa. Ngiyabonga ukuthi ungitshelile mfana wami. Kodwa angithi awukatsheli lutho baba. Ungayithi vo le ndaba komunye umuntu. Iyothi mina kusasa lokho kusayo mangiyobona umkhulu wakho lapha ngidlule kuye uFrida. Bese ngiyambuza ukuthi kahle kahle uzimiseleni ngalabantwana. Ngiyabonga mfana wami. Ngiyakuzwa baba. Sale kahle baba. Inkinga le uFrida. Msazi manje kuyomele ngikhulume noMakhazi. Uzodlala mnandi. Wenzani ukudla kwami? Ukudla kwakho. Yangizwa, wenzani ukudla kwami? Nami ukudla kwami, ngihlala la endlini mos. Ukudla kwami Sonto. Cela ubuyise ukudla kwami Sonto. Kanjani manje? Sonto, ngithe pheka. Wena wenze njani? Wabeka iy'nqanza zakho ey'nkulu lapha kosofa. Ngibhizi ngipheka mina la. Cela ushiye ukudla kwami. Usho ke. Ngicela ushiye ukudla kwami, Phekela Sonto. amabhodo. Angithi yimi engiwasha Bengilasho amabhodo. ba. Hayi mama, ayi awusuke. Hawu. Yazi geza izandla uncolile wengane. Ungaze uphushe inyoka nxa ukudla ngulube ndini. Yes sis. Ubani? Umfundisi Nxumalo. Oh, mfundisi ngena kuvuliwe. Sawubona futhi. Yebo mfundisi. Awu, wafika isikhathi esihle ke ngisathi ngiphuza inkomishi yetiye. Angazi noma ungayijabulela yini. Hayi, ngiyabonga ngihlalanga. Oh, hayi. Uhlale phansi. Umfundisi ubekwa yini ekuseni kangaka kodwa? God forbid the treatment you are giving to these kids, Frida. I mean, at your age, You should know better than to treat these children like some kind of heartless person. Mfundisi kodwa mangabe uzonde khuluma ngani? Awungitshele, Frida. Uphi uSandile noPromise? Mfundisi. Hey! Uqala unkandi dry bus. Kanti uzongibuza lokho mfundisi? Hayi, uPromise mfundisi uthathwe umalume wakhe la insuku nje. Kanti ke uSandile yena bandla hayi bengisathi ngizokutshela mfundisi. Awu, ave ngasezwa kulezi insuku. Akalaleli qobo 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 qobo. Hayi. Hayi akasezwa, hayi akasezwa. Uthi ukhuluma naye ngena ngala kuphuma ngala. Ngikhuluma nawe nje ngimazi ukuthi ukuziphi izinkalo. Yangizwa? Bekuphuma. Hey, umanga man, Frida man. Amanga Frida man. Oh, ngiyaxolisa. Oh. Ngiyaxolisa baba. Frida. Njengamanje ngiyakucela. Awu ngiyakucela ngane kaNkuluNkulu. Ngicela usukume la uhleli khona Frida. Uphume la endlini uhambe uyofuna uPromise noSandile la bekhona. Siyezwana ngithi? Hayi siyezwana mfundisi. Ungakhohlwa mntanasekhaya ukuthi uhleli la endlini umsebenzi wakho ukuthi ugadele abantwana. Angithi siyezwana Frida? Siyezwana mfundisi. Hey, ngizobuya la endlini. Uma ngibuya ngibefice bekhona. Ngiyathemba ukuthi kuzwakele. Ngicela indlela. Hambe kahle indaba zabantu. Mfundisi. Bonga mfana wami. Baba. Umakhenikhi kumele abuye alethe le radiator sokwazi ukuthi siyifake bese sifasa ne-engine izokwazi ukuthi ihambe imoto. One-water pipe baba. Hayi man bongani man. Lento le i-water pump. Hayi water pipe. Oh. Ehhe. Hawu, kanti unjani lo mfana? Inakathu malume kaSandile lo wase-KT. Malume kaSandile. Hey, ena uye mfana. Shesha lapho uze nezitulo sikwazi ukuthi mina nomalume sithi ukucoca kancane. Hawu. Eh, mfundisi, Makhaza. Ndwandwe. Hey kunjani Hey, baba? ngiyabonga, Hawu baba, sibonga mfundisi. ukuthi hayi uzile namhlanje. Ngibonga Eh, mina, baba. Nazi nezitulo awuthi sike sihlale phansi sithi ukuxoxa njengabantu abadala. Inkomo, mfundisi. Eh, Ndikhetha sibonge sibele. mfana wami. Awuzweke hayi hlala nasi isitulo wena Makhaza. Sanda mntanami, angizange ngizolwa nawe lana, kodwa ngifuna sikhulume kahle. Ufunani ke? Sonto, yabona uma ngicabanga, lezi ngane zikude manje la zikhona. Ngakho-ke mntanami kuzomele siyobafuna, ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nokuzosatshiswa umfundisi la kwami. Why ungajabule? Angithi yiyo lento boyifuna vele. Oh, Sonto, ngicela ubeke i-attitude yakho eceleni mntanami. Mama, umuntu kumele ashintshe i-attitude yakhe la, uwe. Awubheki izinto ongenzise zona. Ungenze ngaba umuntu engingasuwuye. Khona manje sengenza ama-cousin wami ngibayenza ama-slaves. Into enjani kodwa leyo mama? Okay ke Sonto mntanami, angitshele. Usokulungela ungabi nakhaya. Ngoba phela mina nje hayi angikulungeli. Bengasho njalo nami. Okay ke, thula kungilalela ukuthi ngifuna ukuthini. Lalela ke ntombi. Sizohamba siyobafuna labantwana sibuye nabo. Uma sesibatholile, sibuye nabo siza lapha ekhaya. Sibaphatha kahle ukuze phela imimoya labantu abasibhekile izithobe. Bazitshe hayi konke sekuhamba kahle. Uma sebethobile imimoya yabo, hawu siyaqeda ngoSandile. For good. Angikuzwa kahle mama. Usho ukuthini mawuthi siyaqeda ngoSandile? Yena nale princess yakube uPromise. Ngizobafakela upoison ekudleni kwabo. Emveni kwalokho, hawu sesiyakhululeka. Yonke lento la ekhaya seke yethu mntanami. Mama, kusese right la ma. Sowufuna ukubulala manje wena? Yazini ke mama, wazi ukuthi uyi-one wena kulento ne? Mina ungikhiphe. Angizingeni mama. Senza ungcole ngcole umuntu. Manje bothi senze kanjani? Ndibona nga ku nsati luwa i lava ndhawu ya yena. Oh, aphume lapha endlini. Ya, ene before ri pela namuntlha ni fanele ni va ni lave ntukulu wa mina ni va ni n'wi kumile because i hi pruvelile mina na wena swa ku no a nga na mbilu nsati luya. Hayi. Uyabona masuyibeka kanjalo Makhaza, hayi ngivumelana nawe. Ukuthi nje asenze kanje. Ithi mina mangisazilungisa la endlini wena ukubona ukuthi wenzani bese masowubuya masiye emhlanganweni sobona ukuthi silixoxa kanjani le daba. Hayi ni nga khensa swinene. Hayi, ngibonge mina baba. Kubonga mina, mfundisi. Hayi, hambe kahle. Hawu Usale kahle, baba, mfundisi. hawu Nomkhuleko sibonge. wakho. Yeah. Hayi, ngikukhensa Nkosi ya wena. Amen. Inkosi. Awuzweke. Wena! Wena, maparuparu. Biltong, wazobhizi lana urhwasharhwashaza ngifikile izolo lana ngizofuna igalo lami. My last dish wena sangilithole la. Babuze bonke abomangcoli ingcoli bala kuthi dustbin akabani le. Sorry. Emani sorry ukunuka lolu kwenyawo zami wena. Akekho umuntu orhwasharhwashazayo la ngaphandle kwepermission yami. Yokusiza mfana wami ukuthi yazini. Usheshe nje uthi rhwasha. Otherwise yosola ukuthi bosarhwasharhwashazelani la dustbin mama man. Jwayela ka. Hey! Hey! Wosala. Wena manosa. Topa le phaca phaca. Enhleki umaparuparu njengawe ngoba ngikaze ngabona umuntu oparuza njengawe. Owaphi wena imala? Tswa ka mo East ya Gauteng. So njengoba uthi uphuma East ya Gauteng ngiyakubona nje intwana encane ebonaka ukuthi yaparuzela nje. And iyabonakala ukuthi ayazi ukuthi liphande evayo igama. Kambani? I don't know eish, ha ke tsebe gore nka tlhalosa jwang. Mama ntwana yami, ubani igama lakho wena? Ena lephacaphaca lihlephukile. Nna? Ngikhuluma nobani kanti? Ah, nna ke Sandile, Sandile. Ntwana yami. Ama nongathuki. Sporo mangena, sporo nezinto, sporo nabantwana. Sporo no. Hayi, ithi sporo. Asivaye. Bheka ke yabona namhlanje igama lakho umqwayito, biltong, ne? Jesu. Amfundisi othanda indaba zakwami ngoba ngaba ngikho la ngihlala. Asihlale, asihlale, asihlale. Yo. Ngicika nje, ngazi engicika nje. Kukhupha oshukela, khupha ko-BP yonke lento. Ngenxa lomntwana nje. Hey mfundisi. Ngokuthanda indaba zala ekhaya. Angiphuzise mntanami. Ziyamxaka lo mfundisi zakwakhe kodwa hayi thina, hayi. Yabona Sonto mntanami. Angisazi manje somfuna phi uSandile. Hayi kodwa mama, kuzomela ukuthi sifune. Asifuni, sizoze simthole. Uyazi Sonto mntanami kodwa kunento engitshela ukuthi uSandile usefile. Nginongabaza nje okukhona ukuthi uSandile usaphila. Kodwa mama ukhuluma kanjani? Njengoba ngitshela nje. Uyisho kanjani into enjalo? Mobhili singamthola phi ke manje? Ngoba phela sesimfune konke la simtholi. Sizomthola phi? Ngoba ukuba bekuthiwa unobonga, ngabe umfundisi usitshelile ukuthi unobonga. Sobala lento nje silimene siyabona ukuthi lento ifile lento la ikhona. Mama awume, ngcono sihambe lana. Hamba ngizokuthola uthi sivale ngiv. Hayi mama. Bheka. Isikipha sikaSandile lesi. Hawe ma. Kodwa uNkulunkulu wami iso ngempela isikipha sikaSandile lesi. Uhu! Ngikutshelile. Uphi? Ufile uSandile. Ngikutshelile. Mama, Nasi isikipha. usho kanjani ukuthi uSandile ufile? Mama, yazini, mangabe uSandile ufile, iphutha lakho. Ayo ngeke mina. Hayi. Amagundane Hayi. la yafi imisebenzi amagundane. Ungadla mina ngasaqala. Eh, we Fred uzokhululeka emzini wakho wema. Hawe ma, ufile ngempela. Hawu. Hawu. Yini manje? Ngitheni kuwe? Angitshelanga wentombi ukuthi uSandile ufile. Yini le? Uzibulele lokhu kubonile ukuthi akusafanele uphile emhlabeni, uphile nabantu. Kule kumathamba amhlaba buke nentambo. Shuthi uSandile uzihungile esihlahleni wafika mthuthuzeli wakuqaqa wahamba nesidumbu sakho. Ukuthi usitheni useBrayini uthanda kanjani akufuni Frida lokho. Hawu wadla amaFrida. Hawu asambe sengiyahamba so celebrate ukufa kwalenja. Vele bekumele afe ligundane. Eish, ntwana yami, yazi khona into engidinayo empilweni mfethu yabo. Ke eng? Yabona lento yabantu ukuthi umuntu make kubona usestradini uzihlalele estradini. Umuntu unokukuthatha kancane ngoba ukubona uzihlalela la estradini. Angazi ukuthi yini ekendabhisa la estradini. Ngithola. Tshela mina ntwana manaish. Unabo wena abantwana bakini? Eish. Ya jo nna ke na le sesi monyane. O ba molankela ka le cousin ya ka. So mpotse ke nako e ka ka o le mo strateng. Eish ntwana ungivusela amanxeba yazi. Xa uzalelwe la, born and breathing this place ntwana yami. Ah jo. Or for the rest of your life o nyaka gore Yazi ntwana yami. Olele lami. Balicosha lisaselincane. Ngoba vele beli pregnant, pregnant angithola. Ngoba vele belingasenayo indawo yokuhlala. Kwamele ukuthi kutholakale kule environment. Yazi ntwana yami 12 years later ngiphumile ngiyophanda ntwana oledi ngihambile ngiyospina ntwana igawula ngibuya amaplastiki agcwele ngithi sosifrustana ngibona lela bridge ntwana liwile phezu kwe-oledi ngibone oledi ukuthi kudala kuzama usizo mara bekungekho nomuntu oyi-one bekaphambi kwalo ukuthi angakusiza. Eish ntwana yami yazi ngizwisa ubuhlungu ntwana uma ungivusela lezi zinto. Eish mara yazini athi siyeke la ibeni yabo. Ah. Sporo, ah sorry for everything di mo life ya jo. Ah hard luck. Ah jo. Cha fela ungawara sigawule yabo. Sigawule mpintshami. Sibeke ngaphandle. Mnandi ne? Ngathi sine-jam nerama. Sophuza amanzi lapha egashi ngasuka esilegama. Ngikubutsa mma. Usuyenza swo promise. U strong maths ngwana sisi ne? Ngiyabonga malume. Uyenza ukuthi ibe lula for mina. Hayi uyamukelekile ngwana sisi. Loko heta la swakudya se swi ready leswi vekele swi le ka microwave. Mina ku kola ni lava ku tsutsumela ko emithinini. Ni ta vuya ku nga ri khale. Uzobuya noSandile. No Sandile wa ha lahlekile a nga kona sweswi kambe ni ta vona ku ni ta makisa ku yini ta make sure ku na kanjhani ni vuya na yena ku sala u tikhoma kahle n'wana sisi ni ta vuya ku nga ri khale. Okay malume. Ngaze ngajabula. Ngoba leli gunda leli usandile umntu asophinda alibone likumculo walo la ekhaya. Hawu. Into esiyongcotshwa umasipala le manje kodwa umasipala. Futhi nje ngicabanga ukuthi uba ngikhathele kumele ngiqale amabhodo ngoba isikhathi esiningi umuntu usimoshela lapha ehlathini eguduza ehlathi efuna leli gundane. Mama. Awusho. Uzothini kumfundisi? Ngizomtshela umfundisi leli gundane leli usande ngilibonile kodwa lifuna ukungilalela. Uvele wabaleka njengenhlala yenza. Uzongikholwa umfundisi. Mama lento awuyithathi serious ne? Usho ukuthi wena wakujabulela uphinde ubone lo mcondo legundane losandile liza la ekhaya. Siluze lo muzi sohlala emgwaqweni. Mina ke cha. Yazi mama that's the thing now. Uselfish nje. Yonke into it's all about you. Omunye umuntu nje amcabangeli. Mina ngicabanga ukuthi ungcono sifonela amaphoyisa. Ah angezwa. Hey! Awukuthitha zamaphoyisa. Wesonto, uzokhuluma uthini emaphoyiseni? Yeah? Njengoba uthi uzofuna amaphoyisa, uzothi ukwenze njani emaphoyiseni? Lalela wegele. Abangibizi Frida for mahala mina. Uthi ngiyakuzala ngamathumba ami anginandaba. Ngiqhumisa kwembuzi ngiyokubulala nye. Wangijwayeli kabi, mina uzothi amaphoyisa ngikwenze njani? La ingane bo. Hey. Mama. Ukhoma mina ngomese. Uzokhomba mina ngomese mama. Ngixolele Sonto. Sonto ngiyaxolisa mntanami. Yazi mama. Angazi nokuthi why ngikubiza ngomama. Ngoba awusumuntu wena, awusumuntu. Isilwane. Ngixolele Sonto mntanami. Isilwane. Ngiyaxolisa mntanami Sonto. Ngide ngubone empilweni yami. Ngiyaxolisa Sonto mntanami ngiyaxolisa. Sonto. Yabona ntwana yami mqwayi ya mina yindlela engiphila ngayo le yabo bhala la emabhodini qeda lapho ngiyoma laphayana emarobotini the whole day ngithatha le nto ngifake so fake ngivula imbobo la ngivula imbobo la ngenza izinto angithola ya bhala no job bhale no money ngibhale no home No. No home ya No, Sporo. Homeless. Awangibizele yena lo homeless. HOM Ya, EA ya. L. Hayi into eyi-one. Cha mana ume kancane. Wena uzofundisa mina, mina ngifundisa wena. Ah, sorry Sipho. Ha, ume kancane wena. Ya, yabona ntwana yami. Bhala kanje ke ntwana bese ngivaye. Mase ungithola lapha emarobotini. Ngibekile la. Mangabe iyahluleka la le. Ne plan B. Thatha iplastiki. Shone khona erobotini. Khona bomayeyeye abathanda ukuthenga izinto lana endleleni maqeda bafuna indawo yokulahla ngiyi-dustbin mina for bona and then banginikeze lawo masenti nyana angithola kwathiwa kuyikho asiyekele la ilingi leyo. Manje tshela mina ntwana yami manishi khona into engithayidayo la. Uya nini ukubona umntana kini? Jo wa bona none. The only thing gore o safe mo aleng. Ke ntho e le gore na e ndira happy. Usafe? Yeah. Okay, mara ekugcineni lo busafe okhuluma ngabo wena usafe la. Yabona umntana kini mina into engizokutshela yona uzobona ukuthi ufana nalabaya abambhayizisa njengoba nawo abakubhayizisile. Into mina engizokutshela yona mpentshami ukuthi uvaye uyobona loya mntana. Ngoba yini uzocabanga ukuthi wena umlahlile. Eish. Yeah, just all right. But jo bona, e place like e tlhoile jo. And a ke nyako ipona ke le gaufi le yona, ko ra ke nyake jo. Ngiyakuzwa mara ntwana yami ukuthi kwenzakaleni kwasha kwacima kwavutha kuphi kuphi akusaseyidoko eligayelwe wena le leyo nto leyo into ekumele uvele ukhohlwe ngayo ntwana yami angithola ifamily is thicker is thicker bathini ifamily is blood is thicker than water yeah blood is thicker than water ntwana yami kumele uyobabona yabo. Yeah, right sibona. Ya yazini okuyikho manje ntwana yami ukuthi sibangene siyobona ukuthi lapha erobotini sima kanjani the whole day angithola. Ya sesisothi nale ntambo lezi zonaso sithola phambili angithola. Sure. Asifane. Thatha le plastic lakho. Intambo sesiyithola phambili. Hawu bakhazi. Sibonga ukuthi usheshe wafika baba. Ngiyacabanga ukuthi hayi sesidliwa isikhathi. Kodwa uPromise ngimboni. Promise nomsiye ekhaya mfundisi. Hayi makhaza man. Angeke ushiye ingane ihleli yodwa lapha endlini. Akusekho safe la ngaphandle. Naye ngiyacabanga ukuthi kumele simlale. Ya utisile. Baba ngicela uhamba naye. Hayi bonga mfana wami. Ngiyacabanga ukuthi wena uhlale la endlini sokubona ntambama mesibuya ngithi. Mfundisi ngibona ngakubonga ita va right ku pfuna ku lavisana na Sandile. Ayifambe naye. Oh hayi asishesheni sambeni asihambeni. Siwa isikhathi. Simthole lo mfana. Yabona kwenziwani wena? Ngena nawo uzophanda nawo. Wena ngenile nje manje. Phanda mamuela. Kumeleni. Mama lona lokuzongidina la. Kwaza, I can wash and polish, Kwaza, you can pack here, Kwaza. Umthetho. Yazi, ngibe nenhliziyo elikhuni kulabantwana. Ngaba selfish kuSandile benoPromise. Ngashintsha indodakazi yami ukuthi ibe yisitha kubona. Oh Nkosi yami, konke lokhu kuyiphutha lami. Ngiyaxolisa ngakho konke engithela abantwana ngabafaka kukona. Ngiyazi. Angideserve ukuxolelwa Nkosi yami, nawe oyedwa kulo mhlaba. Ngiyazinyanya ngisho mina uqobo lwami. Oh, Nkosi yami. Hayi uba wawabonile. Sandile. Hawu nabanye ababona. Niyazibo labafana yazi. Uye baba. Hayibo. Ah mzala, n'wana sesi. Tikulome nghena movheni famba. Bro. Samtshama marobotini kwe nghena movheni famba. Ke sport. Ke sport ke mokgotsi ya ka. Manini man. I munghani wa wena. Ah nghenani mi famba hinkwenu. Ngenani emotweni sambeni bafana. Arte, arte. Singene ka. Ya arte. Siyakuphi sibani? Re hayi. Sekhaya. Ya re hayi. Baba sekhaya. Ithini nezidlana? Ithini nezidlana? Tsene mo are are ka tsene mongana. Ithini nezidlana bantu abadala sekhaya? Are tsene mongana. Ah Frida, u nga qali u endla sweswo. U nga pfuki u endla swilo swa ku fana na sweswo. Se u lava ku tidlaya. Languta mona lowa wena leswi swi endlaka. U zonda vatukulu va mehe u zonda na vutomi bya wena. Se swi ze swi kosa ku ze u lava ku tidlaya swo sweleswo. No, u nga tshuki u teke vutomi bya wena wa swi twa. Buka mfundhisi nsati loyi. Se lava ku teka na vutomi bya yena. Nsele lowu a nga na wona. Ma yi vona nyoka? Mhlolele. It's okay Frida, u nga tidlayi. It's okay. Uzwe kanjani malume? It's okay, yeah. It's okay. Sorry. No. Get. Mafaka. Sa botlhokwa tlhokwa gore rona jale ka lelapa re tshwarang jale ka ngata e teng re tshwarelane re phele ka lethabo. Ngiyabonga Sandile. Mfana wami. Ngiyabonga mfana wami. Iqiniso malume. Ngakizwa inhliziyo. Ya intiso. IBhayibheli liyasho lithi kwamele sifunde ukuxolelana. Nawe Frida kumele uzixolele enhlizweni yakho. Uthathe konke ukubekela enhlizweni. Ulahlele emuva. Siqhubeke siye phambili ngempilo. Angithi siyezwana Frida. Mfundisi. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngiyabonga. Mfundisi. Ungakhathazeki mfana wami. Konke kuzolunga. Yebo.